siuhlanga olukhethiweyo. Thina siuhlanga olukhethiweyo. Amen. Amen. Ake sifundeke Mam Bishop. Mark 50 verse 16. Yeah. Kepha ngomubi. Ake nimvulele le mic. Kepha ngomubi uNkulunkulu uthi. Kepha ngomubi uNkulunkulu uthi. Yini Ukuba ushumayele. Ukuthi ushumayele izimiso zami. Uphathe isivumelwano sami. Ngomlomo wakho. Ingani wena uyasonda. Uqondisho. Amazwi ami uwalahla emva kwakho na. Uthe izikushile mfenge ngosonde. Ubanza umfundela. Joe, come on. Imala. Aphinde futhi. Baba nami baba. Hallelujah. Amen. Kepha uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele izimiso zami. Asikhulumi ngomhede. Sikhuluma ngomzalwane oshumayelayo izimiso zikaNkulunkulu kodwa utholakala emanyaleni. Umbuzo namhlanje uthi yini wena ushumayele kodwa uyatholakala futhi nasezweni. Uyafakaza nasezweni futhi uyatholakala. Yini ukushumayela indaba zakho kodwa impilo yakho ayikhombi ubumina. Hallelujah. Kepha ngomubi uNkulunkulu uthi yini ukuba ushumayele izimiso zami uphathe isivumelwano sami usephelo wakho. Usiphathelani isivumelwano kodwa ungekho esivumelwaneni. Usiphathelani isivumelwano kodwa ungekho esivumelwaneni. Into esibona ngathi awukho esivumelwaneni uthatha izinto zangenhla uzenze ngezansi. Abantu abaphingayo uphinga nabo. Abantu abafebayo ufeba nabo. Abantu abahlebayo uhleba nabo. Uvumelana nezitha zikaSomandla uyisisebenzi sikaSathane. Hallelujah. Sama siwele nesono bana. Asikenza manyala sibese zokukhala. Ecology. Mawuthi siwele nesono fakaza kuswakale. Kumele bana man. Uthi sono mhlukene naso. Ngintombi thethela lesono. Ungathi ufakaza ukuthi awubone emlweni. Hallelujah. Uthashwe uyazi asibona kodwa imfihlo iyabona. Noma ungafakaza phambi kwethu uthi uhlukana nesona kodwa imfihlo iyakubona. Lalela mshalwane. Lalela mshalwane. Uyabona ubusatha uthixo. Usalo ngaphansi ukhasheni. Ayikangeni lento. Ayingene lehlala uhlulu. Mose uhlulu uNkulunkulu ehlulu. Unolana. Ngathi ukho.
izinto engahlulwa izinto kodwa ezehlula ngoba yasenjeni yena kodwa umoya kuye omlwelayo. Hallelujah. Uhleki wakacabanga ukuyohlulelwa, akacabanga uphinda mithe ngoba uyayazi impilo yasekumitheni. Njengoba uthethelelwa isono nje ushawe ngaphasi, into emenza ngaphasi uthwala amandla ngoba kayicabangi impilo ayevela khona. Wayevela khona wadistroywa, akacabanga ukuyela emuva. Jesus. Mayefika esitimeleni into yokuqala yechayo uthi ngene esitimeleni athi mayingene nje noma ngekho umuntu ohlabelelayo ibuka lento kuyena ithi wena uhlanga olukhethiwe, wena uhlanga olukhethiwe, wena uhlanga olukhethiwe awufani nalaba veza impilo la uvela khona ngoba kulezo uhleli kulona abayazi lento yiyo abamazi umuntu intombi ibushele ubushabayo njengokhozi abayazi bazi ngokusekwanakala phumela ubala uthi ngalimali ngenxa yomkhathi kodwa namhlanje afumana umusa wathi indala yalahleka wavezwa okusha wavezwa okusha noma ngabe nginengane noma ngabe nginezingane kodwa ngiyambonga uJesu owashisa impilo yami ngathi konakele indawo yayilimele wangena nakwalinyazwa yena esikhundleni sami njengoba ngizwa ngithi mboneni. Jesus. Noma ingane zothe ngesikhathi usindiswa uJesu wavele wayithatha ingane zothe kwabuyela yena wadonsa ingane zothe noma wawuthulwa iphilaphiwo noma wawuthulwa ithikazi kodwa igama lethikazi labuyela Jesu kwase kuthi wena ngoba umntwana washintshwa washintshwa washintshwa. Jesus. Yebo sithi ungavumelani nabantu abenza umonakalo wena uhlanga olukhethiwe wathi bongekazi impilo yakho bayishaba abazi bangenzana ukuthi bafone nawe ubona bekunqaphela nje abanqaphi ngobethanda benziwa isimo ukuthi impilo yakho bayibukayo iyabalimaza la uhleli khona nabo benezingane befana nawe nawe unengane unako konke kodwa impilo yakho iyabalimaza. Uphathe isifundo sami ngomlomo wakho. Ingane uyazonda ukuqondiswa amazwi ami. Hallelujah. Uqondiswa umshumayeli umfundisi intombi uthetheliso vuma ukuqondiswa kodwa qondiswa indoda emiphambo noma ngabe uyayizwa yabanda kodwa mayiqondisa yenze njani qondiswa. Qondiswa siyakwazi uqotshiwe kodwa uqondile awuqotshelwanga ukuqondisa waqotshelwa ukuvamela awuqotshelwanga ukuqondisa qondiswa. Ingane uyazonda ukuqondiswa amazwi ami uwalahla emva kwakho na uma ubonisela uvumelana nalo neziphiki nisanganyela naso. Jesus.
Uyamamela. Uthi usilisiwe. Uthethelela isono. Kamamanga. Sivuma isono. Ngiseza amaphupho. Ngibone ngiqonyiwe. Inkosi kasengamazi. Nalala naye. Ngidimele. Vuma. Uqondiswe. Angikhulumi ke uma ngihlangana ba Facebook. Inamandla ke leyo. Noma ngihlangana entweni ethize. Ngiyashare. Share no brother. Share nje iphi lela wena. Uzoyala nemthandazweni. Ubhizo share na Facebook. Uzoyala nemthandazweni. Uyokhuluma noSibakade. Njengoba ubhizo ukhuluma noBheki, iyalahleka imfihlo. Njengoba ukhuluma noBheki nje, iyehla isitandard senkonzo. Sizosikusho uthi uphelelwa amandla. Kanti ukethwe iFacebook. Hallelujah. Jesus. Amashela nephini ahlangene kuFacebook. Nawe futhi ungena khona. Yes. Awunazi isikhathi eBhayibheli lakho. Unesikhathi amaFacebook. Kanti iFacebook ya uNkulunkulu bazalwane ngamangana. Ukuthi wawafona efona umzalelele waphendula ifoni elele kumoya uNkulunkulu ekhuluma naye over the phone. Le phone okhana nayo wenza izinto zobonakala kuyona. uNkulunkulu afuna ukukhuluma ngoba izinto nabafana bashela bakade yena uThixo uzobayifika akhiyeke. Afika umuntu nje. Sifuna siphumela siba. Angazi ngizokele. uNkulunkulu mathuma nabantu bangabezwa abantu. Uthi uNkulunkulu nina nohlanga. Olukhethiwe. Manje uhlanga olukhethiwe yindabiso. Malenza into zabo nani ngisezwe ngoba nina uhlanga olukhethiwe. Mabefaka igqebeza nomusa usigqoko. Ngoba igqebeza sigqoko ezweni. Mabefaka amabhuluko nomusa wadoko. Ngoba amabhuluko wadoko ezweni. Amanda umuntu ukuthiwani esonto lakho. Kodwa ngifuna ukutshela iqiniso linye ukuthi la emshibeni yethu isiphethe impilo. Isiphethe impilo. Funa abantu basibheka. Bakhulume. Bathi nina. Hallelujah. Amen. Mashlazisi. Sina inkonzo enzo uzophuma nayo khona amabhuluko. Kwamba usitashela ubale uncasha ngey'ndonga ey'tolo. Ngoba amabhuluko. Utakela thina la enkonzweni. Ungasitakhele taba. Kunjalo udonga lusenalo la enkonzweni. Umuntu utakele thina. Uthixo uyabona. Uhlanganyela ney'phini. Ey'ntweni ezizenza nawe uyazenza. Wangudla noma yini. Udla izinto ezidliwa zingulube. Ukuze usiqinele. Uhlale nathi uqinisane nathi. Kanti awuphelelanga. Phelela. Inkonzo le. Hallelujah. Mashlazisi. Hallelujah. Intombi yala yahlukana nobaba la. Linda ufunani baba ngani? Awungakezi la. Uzofaka uJesu inkosi. Ubona ukuthi unesono. Wena ungahlukana nesono. Hlala phansi. Ngoba wena usahlala baba ngani? Nazi. Must ngoba sihlangana baba ngani? Zamukela uKristu kwenza isahlukaniso. Sashada umshado omusha. Zaphuma baba ngani? Ingane mayikhala siyazi ukuthi uyisubani. Asina problem lezi. Noma ngabe sendinga mayikhala. Oshaya phakathi
asishumayeze inkonzo ingene ngaphakathi ikwehlule uthi mawucabanga ukuba kwengane uthi phalaza ngoba vele wakwenzakalisha wakumithuza wadamba. Jesus. Nomuntu wafika kuwena walala nawe wakhulelwa emva kwalokho wakushiya ulokhu umlandela. Landela into ekwenzakalisile. Nani madoda indaba zoma beyingane la uyafakaza ukuchasa inkosi kodwa nangu mawengane ethusi kwakho nangu mawengane ethusi kwakho asolisi ma nkonzo asifunde nuka asibenge time. Hallelujah. Senze inkonzo abanye bahlale phansi bangafakazi isikhathi kashaya thina safika sikipiti angisanga ngimepulpiti ngithi uJesu ukhonza leso ngoba ngangahluka. Amen. Akusho ngiphetho ingehluli inkonzo kushunyelwe eqedwe ngihleli phansi ngikhale ngiphumele emnyango wesithabuluko ngithi baba iyangehluli inkonzo kuthiwe lini uzokusiza awukakasizakali hlala phansi uze ujahe ufakazi. Futhi thina sihlala kanjani siyabona le madini nabantu behlaba inkomo bethola iphansi esandleni sabo esithebeni sabo bayalula nathi siyalula lule nabantu bathola iphansi. That's nonsense. Jesus. Hallelujah. Sushale kethi. Babenza amadili. Yebo. Jobona bebhala incwadi encane nje. Yakwazi. Bayakwazi. Jobena itiya nje. Bayazoletiya. Baphuza itiya. Babuzwana. Obanake. Jobahlaba inkomo ezu7. Tika inkomo ezu7. Kujoba uyanuka fanele ebonile. Konjo sisola umthetho le esuphilayo la eswini lenkosi. Singahlangana nabantu bomnyama. Funa banithele abantu bakhahla baphumana. Sithi praise God. Yeah. Vela sibona baba. Yeah. We are from heaven. Sikali ithebe zabantu. Sinazo zethu. Yeah. Basifuna ukuhlaba inkomo esehlaba thina. Siyidla ngcolile. Yeah. Siyidla ngcolile. Singahlanganyeli futhi abantu abadla ngcolile. Hallelujah. God. Jesus. Bagmama nange wama khona. Phela amarice. Ngamfoyo ngadadewenu. Dadewenu. uJesu ayichaza le. Abafowethu ilana. Listen, hey. Yeah. Brothers and sisters. I'm on that top. Come on. Now I'm missing now. I'm mass. Unaphuma la emotion phuma ngaphandle. Hallelujah. Angithi thina noma kucela. Thina noma kucela. Kuthi bafuneka imbuzi. Bafuneka imbuzi. Imbuzi yazitomkhuma. Okunoma ngaphuza imbuzi asikhiphe igusha. Asifuni baba imbuzi. Igusha. Solidla. Asishisa impela. Makwenza umcelo thina asishisi izimpela. Akugayo utshwala emzini yethu. Noma shada. Akulani utshwala emshadweni. Asingathi sizoshadisa wena. Sizwe kunokutshwala. Ngoba thina siyinkonzo. Ehlukanisa umuntu nesonto.
sinuka ijiki bese uzasidle sidlethi into efika utshwala sikudla utshwala mawusenjalo mzalwane akawulindi success Hey, boss. Hallelujah. Funa sisithobo mawufaka isitimeleni bakubambe kubheka abantu babona inkonzo kuwena ungazifihli into yiyo mase ufika esitimeleni futhi ungayenzi into enziwe esitimeleni ushuka mabethe esitimeleni inkonzo yakudala lo nayo ubathethe ngithandayo ngoba iyona yangikhulu ezonweni Oh, yes. funa umuntu osefikile afike ezwe ukuthi ila siphila khona funda baba Ingani uyazonda ukuqondiswa amazwi ami uwalahla emva kwakho na uma ubona isela uvumelana nalo neziphiki uhlanganyela nazo umlomo wakho uyekela ebubini ulimi lwakho luqapha inkohliso kusho ukuthi ukhuluma into enjani uthi ngishidisiwe kodwa ingaphakathi lakho liyakuphika ujaha ufakaza kodwa awungashindi njengoba ungakashindi ufakaza abantu ofakaza kubo bazokwethela isilingo salento yiyo babe buthakathaka kanti njalo ubuthakathaka baba hambe emthandazweni ubuze utshele ukuthi uthandaza silukuhle nokubona kwakusakusho nje uzawayiswa lento esizwayo nokhuluma kwami uyakusho ukuthi hayi akwafiki uyafakaza kona kodwa impilo yakho hayi iyaphila Hallelujah. Uhlala uhleba umfowenu unyemfuza indodana kaNyoko lokho ukwenzile ngathunga ushaya lokhu ukwenzile uNkulunkulu wenze njani wathula uthulile yonke lesikhathi uyafakaza uyashumayela uNkulunkulu bethule yakubukela nje ushaya sengathi uNkulunkulu ufana nawe uzokuyala ulayo uNkulunkulu ngikubeke phambili uzofesa lento yenzayo awuzubanjwa enye into uzobanjwa ilento oyenzayo siyakhonza thina la wena ebusuku uhamba nabafana wena ebusuku uhamba namantombazana wena ebusuku uyonakala uzozidalulela wena hayi sithe insizwa mayithi hlukene sona baba ayihlukana sokugelekeke kwathiwa intombi ahlwezahlwenalo nasebusuku isiyodwa ungasirobi uthi uhlukene nani uthi uzibwenziwe njani kanti ebusuku mase uhleli wathi uzibwenziwe njani mase wedwa ulanda ubrada bakho umlethe la bese wedwa
bese ushikinela uthi uhlukene neso ukhohlisa abantu izokudala. Office uma lithi liyanyangaza ebusuku hlelo wethu i-office ngoba uyazi nje ukuthi ipeni awunalo leli phepha olufuna ukulibhala uzolibhala ngani Nkosi yami ngoba ipeni awunalo ufuna ukuzakhe ipeni lakhe izokudala. Njengoba uthi intombi uhlukene nesoka uthethelele ungadlali ngayo ngoba mase uhleli wedwa uyadlula ungene ekamerweni lo mama uthokoze ubese uyabuya uthi inkosi ingisizile. Ikusize kanjani inkosi? Ngoba izolo wena ubuthokoza wena. Before ufike entokozweni indaba iqala iqede kamoya. Yini ekwenza ukuthi uzwe ukuthi ikamero lakamoya selifile uye ukugijima uyahambe uyojabulukweni uyosho ukuthi sengenze ukuthi kodwa ungakakwenzi ngoba indaba iqale ekamereni likamoya waqedwa kamoya uzoqedwa nyame nje kudala uqedwe moya. Isibindi ingithintile bekunohlelo izolo kanti wangithinte emlazi yathi inhliziyo yami engathi ngavele ngimkhiphe ngithi akahamba uShumayela ame phakathi kwabantu athi ngimbonile omtshele ngoba intombazane ayizange ithi ngimbonile omtshele konke ingazange ishibisa asaphinde futhi intombazane benamadoda ayikalanga yayothi ngimbonile ingakashiyi impisa. Intombazane ingalezwa yagwala yashibisa yaseyigijima impisa ingaseyiphethe yathi ngimbonile omtshele konke. Hallelujah. Jesus. Noma ungayibuza uthi amadoda akho mangaphi? Ngiyacabanga yayinganisibheke ithi kodwa ngine ndoda kuphi ngine ndoda kuphi ngoba mina ngahlangana nendoda eyangitshela konke wathi zonke into zami ezazila ezithathu njengoba ungibona nje ngithi ngimbonile omtshele konke ngimsuka akudingi ngofakaza mina kodwa nawe ehlangane naye uyafakaza ukuthi yonke imithwalo ebengiyiphethe ngishiye kuye njengoba ngifakaza njengoba ngishumayela yonke imithwalo isale kuye. Jesus. Hey. Mangithi ngikhuluma nesona ngisho ngoba uJesu waseNazaretha wayithatha zonke izono zami sibuye mina nasona ngisho ngesibindi ukuthi ngihlukene. Amen. Hallelujah. Uhlangana namasela esontweni kuthiwa khishwa isishuma usikhini sela nini kodwa imali njani uyahola emsebenzini
kodwa awukhokho kweshumi uhlangana namasela uvumelana nawo nathula manje hayi uhola imali oyinikezwa uNkulunkulu abese uthi uNkulunkulu khiphe yami uyisendlini yami uyayintshontsha kodwa mase ufika la uJesu inkosi unamanga awukathethelele izolo hlala phansi uthethelele uthi noma kuyafika ngeshumi ungathinte indawo awuthethelele imali kaNkulunkulu izokudala one day othi uthatha ibhodo elikhulu uhambe uyothenga elinye ngemali kade uzokhokhela uNkulunkulu uma unemoto uthi uvele ife imali enkulu ngoba uyikhokha imali kaNkulunkulu uma unomuzi uvele udilike ungazi wenze njani vele ufika inkomo nje igangele kuwona kanti thuba uNkulunkulu ukuthi ukwazi ukukhipha imali uyothenga amabloks uzoyithola into oyifunayo umuntu mso phaka mfana wami ubunozi phaka every day bakhipha ishumi ngoba imali nje baba imali weshumi ngekaba le-office njani ingelezi mangabakazi kodwa imali yabo weshumi iyakhishwa every day noma hamba ne-5 rand bayazi isihlanu esoweshumi basikhiphele eceleni bakhokha ishumi zikasomandla njengoba kukhokha ney'ngane ezingaka wena awuqualify uhlule iy'ngane ey'ngaka iphiwe 10 rand igijime kukweshumi kuqala before ye-store uyiphi 50 rand igijime kumawayo ma weshumi uyiphi 100 rand igijime kumawayo ma weshumi wena uyisela uvumela namasela engena endlini kaNkulunkulu kodwa uzothina futhi thina yemzalwane izono kuyahlukana naso masikineki utahlukana nezono zokufana namantombazane kanti wena uthi isono semali kaNkulunkulu haleluya nabeka maswethu hayi yababa lethu uma uNkulunkulu sithembekile kuNkulunkulu baba ayikho into esayiswela endlini kaNkulunkulu neyodwa ngoba okuthola 20 rand ukiponda uphonze phansi okuthola 500 rand akhiphe 50 rand awujijele endlini kaNkulunkulu okuthola 1000 rand akhiphe 100 rand awujijele endlini kaNkulunkulu mhlawumbe azafrende nomnikelo ngaphezulu kinda ungakhiphi weshumi ngoba wena sowusinisiwe awukhiphe weshumi sowusinisiwe yini ndaba mzalwane kwenze njani sisamba nawe kana uhambi nathi kuwesike komuntu mhlawumbe ushumayelayo ongathi kushumayela ishumi asikhiphe inkosi leyo oshumayelayo ungayingozi ungashumayela asikhiphe ishumi uthini bantu ufana umuntu esifebe eshumayela abantu esifebe uthi abantu abafebe noma ngathi uJesu inkosi kodwa noma kulisifebe senifuna ukuhamba asikhona ukuthi esidlule esilandelayo asingezwa ukuthi imali ishotile office kuthiwa nje ukhokhela ubani kwathiwa yikho imali awuyizwe leyo nto ibandla lesikose 60,000 abantu abangaphezu kwa 5,000 banesikose 60,000 yini ndaba abanakile umuntu udla yonke
uzoyihlanza kude izokubhalula. Funda mfowethu Efeso chapter qedile lapho verse 22. qedile lapho verse. Okay, verse chapter 4 verse 6. 5, 6. Malingakhohliswa umuntu ngamazwi ayize, ngokuba ngenxa yalezo zinto ulaka lukaNkulunkulu lwehlela phezu kwabantwana bokungalaleli. Qhubeka mfowethu. Ngakho-ke lingabi ngabahlanganyela nabo. Yabona? Ningahlanganyeli noba nabo. Uma umuntu engayiphelelisa inkomo, ikhona niseluleka ngolula ngaso. Asikho. Ucabanga ukuthi ungahlambulula abantu wena ungadingi ukuhlanjuluka. Amen. Uma bageza kanjani abantu wemndolini magezini? Hayi mzalwane, umzalwane la uhlushwa isono sokufela. Uyagijima uza kumzalwane, uza kubaba noma umama. Manje manda nginenkinga manje ngiyazi inyama yami yangihlula. Bese sithi sinakale lezi naso. Ayiphila mzalwane. Phila mzalwane, uNkulunkulu uzokusiza kakhulu. Umusho nje ukuthi phila mzalwane nje akakukhiphi kweshumi. Uthi phila wenzela uyazilungisa. uNkulunkulu uzomkhanyisa ukuthi mzalwane phela umuntu ohlambula abantu kufanele aphelele. Angasoleli. Aphelele kuzo zonke izinto. Lo mzalwane noma ngakhipha ngoshumi akafuni uzihlambulula. Awukhathazi futhi ukuthi nje uholile washo ana ndaba namuntu ungaziphatha akafuni ukuqondiswa. Bakhuluma ngezwe nje kuyadina. Udinga yini mzalwane? Ngoba kwamamukela uJesu emini nje. Hallelujah. Okweshuma kuyona imali yakho, imali kaNkulunkulu. My God. Njengoba uyidla nje lithi iBhayibheli ulandelwa ikheso ngoba uthatha into kaNkulunkulu. Njengoba uthatha into zaNkulunkulu nje uqalekisile. Angiphinde futhi umuntu ontshontsha e-office likaNkulunkulu uthola icash. Amen. Ontshontshayo e-office likaNkulunkulu. Imzalwane uyashumela kodwa uyeba e-office likaNkulunkulu. Amen. Webe la. Awufuni ukuyala noqondisha. Ngokuba kade nalingubumnyama, kepha manje lingukukhanya enkosini. Awuzwe nje ningukukhanya enkosini. Manje ukukhanya enkosini mangafunyanwa izinto zobumnyama okuningi. Uthe lo mzalwane awathengi emaseleni. Ngikhiyo awuthengi kuphi? Kodwa akhona nawo asenkonzweni amasela. Wayeke la waya. Akawazi ngisho umthetho lawa, ayawazi umthetho kaGavela ukuthi umuntu beyitshona benzani. Uyabona. Kodwa la inkonzweni umuntu ontshontsha afanele enze njani yena? Angaboshwa. Uzoyithola befuna. Njoba ngibona noma unginakile, ngibonela ukuthi hayi ngosiyana namandla. Uzothi ubamba lo ingane ikhishwe isisu. Ukhishwe ingane edokotela, uthi uqeda ukukhipha ingane edokotela, ubaba ekhaya ukhula naye elungu. Ugijima ugcina soyotshela isimali kamashonisa. Ikhadi lakho uhlala kamashonisa. Into yenza ikhadi lakho uhlala kamashonisa ukuthi untshontshe office. Amen. Hallelujah. Ngokuba kade nalingubumnyama, kepha manje lingukukhanya enkosini. Hambani njengabantwana bokukhanya, ngokuba izithelo zokukhanya zisebuhleni bonke nasebulungeni naseqinisweni. Nihlole ukuthi kuyini okuthandeka enkosini. Ningahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho nidalule.
yobumnyama engenazithelo. iBhayibheli lithi ohlangane nesifebe umzimba munye naso. Kusho ohlangane nesela umzimba munye naso. Hey. Yanibona ngayo. Oh my God. Lingahlanganyeli imisebenzi yobumnyama engenazithelo, kepha kunalokho liyidalule, ngokuba okwenziwa yibo ngasese kuyihlazo nokukhuluma ngakho. Ake sibone iqiniso umzalwane ngabunye. Sengiqala. Amen. uNkulunkulu konke akushezweni lakhe uma uzibonile ukuthi uperfect uhlale phansi. Amen. Uma uzazi ukuthi uNkulunkulu ayikhulumile kukhona la usele khona ume ngezinyawo. Ngokulandelayo lesi sifundo ungasigeji inkonzo uNkulunkulu akwehlule kuyona ufike ngokuzazi onjani sewuyenza ukuze leli njani iqhubeke ungehlulwa inyama yakho kodwa inyama yakho njani uyehlule. Kusukela namhlanje ke uma kukhona umzalwane noma ubani uma ungavelanga izokuhlanza kuke kuthiwa umzalwane sempela sinabo sithi naye simazi bukani bazalwane ungasho lutho nje. Uzazi ukuthi uperfect hlale phansi. Mase uma ngenyawo zakho ungayiphathi into ngesandla. Kunezinto esifanele kuzo wena ungazidingi. Michael, vula umlomo wakho. Wabusesaba. Khuluma ngomlomo wakho. Boss. Ole. Uphathi wethu uNkulunkulu. Ulalela ukukhala kwakho. Vula umlomo wakho. Mtshela. Thank you Lord. My God, thank you Lord.
You are worthy to be praised. You are worthy. You are worthy. Worship. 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 Worship.